Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sibingelela kakhulu obengelela uyena udokotela uMhlongo bathi babakazi into zenzeke ungasho ukuthi uMakhosi uMhlongo ungasho ukuthi umkhulu ngathi ukasho futhi ukuthi ugobela usho ukuthi igedla ngenxa ukuthi sisebenzisa yonke into simukelekile simbathwa amakehla simbathwe izalukwazi ezayithandaza nezalukwazi ezayingathandazi konke kuxubene enyameni yethu ngiqonda ukuthi ngiyabingelela wena osekhaya ngifuna ukuthi wena osemotweni mesana uthathelele ithuba umisa imoto eceleni umesana ukwazi ukulalela kahle wena oselikusofa ungabusanyakaza manje ngabe sathuma umuntu ukuthi ayophuza amanzi wonke umuntu akahlale phansi khona azozwa ukuthi ngithini namhlanje ngoba lokho engikulethe kunina ikone kuyingqikithi yokuthi imiphumela ibe yinhle kubantu bonke abasizakalayo. Ngifuna ukukhuluma ngalento eseyixakile umhlaba wonke jikelele ukuthi why ukuthi xabane inyanga nethwasa layo. Ngifuna ukukhuluma ngalonto ngenxa ukuthi kulapheni kwami konke nakhona ekuthwaseni ngigxile kakhulu futhi ngenxa ukuthi bayazi abantu ukuthi amathwasa lapha kaMhlongo asekhishiwe inqwabe edidayo baningi kakhulu abantu asebelashiwe and futhi umuntu ongasebenzi akasebenzi ngoba ethanda kodwa umuntu usuke enikiwe yonke into ekufanele ayithole noma yonke into ekufanelekile ayithole. Okay, kufika umuntu engenwe yidlozi ma efika umuntu engenwe abantu abadala is either kade ephupha omunye is either omunye kokukhona uyabhodla uyaquleka wenzeka yonke into ngenxa ukuthi abantu abadala mabengena emzimbeni bangena ngeindlela ezahlukahlukene. Mase umuntu efika ke manje esezoqala umsebenzi lowo kolwashwa wokuthwasa uqala thobe eqale mesangena ngenxa ukuthi usesahaqwe ukugula kwakhe. Ungakhohlwa ayikho into ekhishwayo umuntu mayothwasa nemithetho yakhona futhi akukho la ekuthiwa khona mongayenzanga wena noma akekho umuntu okugadayo ukuthi moyo sitolo yiwona mapha amaphutha ongawenzi. Kodwa ngifuna ukuthi mina kuloku kuxabana kwethwasa nobaba wale wedlozi noma wale wedlozi ubobheka kukhona amasayidi amabili angenzanga kahle. Akulula ugobela ukuthi angenzi kahle ngenxa ukuthi akagulanga yena umuntu osuke kufanele enze kahle yilo muntu ogulile ngoba bongaphika nogobela ugobela usuke sephothulile waqeda wabese yaphothula wahamba. Ngiqinisile ukuthi wonke umuntu ongafika azokwelashwa kagobela akekho umuntu ongekaphume eyiphethe into mezazi ukuthi ufunani. Le ngxabano ke yimbi ngenxa ukuthi igcina iqathe yonke imindeni kugcine kuze kube sengathi bayathukwa abantu ukuthi kwalendlozi belingekho kwalabantu abadala bebengenile bebengekho kanti ayikho lonto kuphela kusuke kwahluleka umuntu kade ezokwelashwa ukuthwasa. Number 2 khona abantu abake bangene edlozini ubone ukuthi lo muntu omlaphayo umisele ngokubugobela kwayena ngisho impakamo anayo. Ngifuna ukukutshela ke manje ukuthi abantu bakini ngasikhathi bekulethile noma bemlethile umuntu ukhombisa ukuba wenye ikhala kodwa mase behambile abantu bakubakhombisa kube enye ikhala awukwazi ukumsiza umuntu osestage kodwa umuntu omsizayo umuntu okwazi ukuthoba athobele idlozi ozowena ngeyilanga kuphenduka ithasa kuba ngathi lona eliphethe ugobela kusuke konakale kuyena umuntu. Ngamanye amazwi bake basho nabashumayelayo ukuthi ayikho into oyitholayo uma uphezulu fanele wehle khona uzokwazi ukuthola into efanelekile. Ngifuna ukuthi ke namhlanje ngikhuluma nje idlozi liyathotshelwa ngani zakwethu idlozi liyahlonishwa ingane zakwethu. Awukwazi ukuthi wena uqome usenyangeni uyitshela ukuthi umphumela uyoba right. Awukwazi wena ukuthi ungahloniphi usenyangeni uyitshela umphumela uyoba right. Awukwazi wena ukuthanda izindaba usenyangeni uyitshela umphumela uba right. Ave behlupha labantu abangazenzi into laba baqome emathwaseni abaqome phehlweni umuntu ujikayi kube yena ozokuhlupha kathi usekhohliwe amaphutha awenzile. Number 2 angabe sabatshela futhi nabantu bakubo ukuthi kwenzeke njani. Kodwa lapha kaMhlongo siyaqinisekisa ukuthi umuntu bengenwe idlozi ezosithobela futhi izokwenzeka lento afuna yenzeke. Siyagaranta lokho siyakusho futhi siyagaranta ukuthi ngeke ingenzeke. Ngifuna ukukhuluma ngalento kukhona umuntu ofika aphiwe ukwelashwa kuzoba khona umuntu ophuka ukuthwasisa
kuzoba khona umuntu ophiwe ukukhipha ilwane, kuzoba khona umuntu ophiwe ukugeza idlozi. Labo bantu baphiwe iziphiwo ezahlukahlukene. Mina noma ungangizonda kanjani ngeke usithathe isiphiwo sami ngoba isiphiwo engasicelelanga sona. Noma wena ungakwazi ukwenza ufuna ukuba yimi ngeke ukwazi ukuthi ube yimi. Into engakwenza ukuthi ube yimi ukuchobeka wena uyitshela ukuthi nami ngiyachoba khona ngiyokwazi, kodwa asikwazi ukufaka idlozi kumuntu ongenayo. Wonke umuntu ozothwasa kubalekile ukuthi akubhulwe ukuthi leli idlozi elimngenile lifuna thwase nangoma lifuna amagobongo, ngoba abaningi abantu abagcina bengena entwasweni kanti bebengagulelanga ukuthi bangena entwasweni bekwa amagobongo noma bekumndiki noma yoyisithuno. Sekuyisikhathi ke manje sokuthi kuze kungakhiwe izangoma ezigcwele umhlaba wonke ngoba ubona kunje yile zangoma ezikhandwayo, kodwa kujike egcineni kuzonakaliswa lokhuzana igama ledlozi. Umuntu ake kubhekwe manje ukuthi ubizo lona unalo yini na. Asilapha kaMhlongo ukuthi iphakethe lakhe liqumbile sothi thina wena uphethwe abantu abadala. Asilapha kaMhlongo ukuthi wena ngoba uyahlupheka sothi uphethwe indiki khona ezokhuleka. Cha, siqondanisa abantu abangenile ekuyilona lona idlozi elingenile mase siyakwazi ukuthi sililekelele. Number 2, umuntu othwase lapha kaMhlongo noma ngabe usetshenziswa nabantu abalithwasala abazibaphuma bekhishwa izalukwazi zempesheni. Ngamanye amazwi akukho la isithi khona akekho umuntu ongekasizakala. Mase fikile umuntu siyagaranta lokho ukuthi uzosizakala ngempela ngoba sinezigaba eziningi esisiza ngazo abantu. Ngiqonda ukuthi from now akekho ugobelo yoxabana nengane yakhe ayilaphile ngenxa ukuthi wonke umuntu useyazi ukuthi into elandelayo imithetho nemiqathango. Molandela umqathango uzobona uzophumelela wena mase uyakwazi ukusizakala. Ngenxa ukuthi ngale kokuthwasa idlozi wenze yonke into kukhona izinto ekufanele zenze ugobela umuntu mase ephothulile. Isayide ufaka inhlanga sengikhulume ngabe imfihlo zokuthwasa, kodwa kukhona ibhodo afaka kulona lokwakhiwa phela ukuthi akabe yile sangoma afuna ukuba yiso, kodwa futhi uyambona umuntu ongalidingile lo bhodo mase uyamyeka nje ahambe njalo. Kodwa lo thobile wenza zonke izinto ngiyagarantela uyophuma ayenze lento ekufanele yenze ngoba uyomvulela nala engingafune khona ngoba uyakwazi ukumsesha umuntu khona abantu abafika enyangeni ngabe yofuna ukuthi usibani usebenzisane khona sizokwazi usitshela abantu ukuthi usibani usebenzisane, hayi ukuthi ulethwe idlozi noma uzothwala. Kubalekile ukuthi mawugobela wena hlakanipha mase uyachoba ukwazi ukumukela bonke abantu. Number 2, umoya uhlola umoya ukwazi ukubafunda abantwana bakhe bedlozi ukuthi usibani unje usibani unje usibani unje. Nanokuthi ke ziningi igaba esisebenza ngazo kaMhlongo. AMhlongo amanzi amnyama siyawageza aphume egelekeqe kuphela. kaMhlongo idlozi siyalungisa makuthiwa nje abantu abadala sigeza izokusenza ukuthi siyayenza lo. Makuthiwa makuthiwa kuyabethelwa siyabethela straight isilwane singangeni. Makuthiwa kaMhlongo sikhipha esimlungisa istroke, umuntu bephethwe istroke eshawe stroke siyasilungisa nje egelekeqe, asisabisi ngaloko umuntu uphuma ezambela ngokomthetho. So ke ngiqonda ukuthi azikho igaba esingazenzi kaMhlongo kuyasetshenzwa bayasizwa abantu ngeqiniso, kodwa futhi kuya ngawe ukuthi wena uyasithemba na ngoba awukwazi ukulashwa inyanga ongayithembi wena. Ngiyazi umhlaba sowonakele, umhlaba sowubhodukile, ugcina nalamakhambi esintu agcine engathembakali, kodwa basekhona abantu abenza umuthi. Siyawugcoba umuthi thina siwukhulumise, siyawagcoba amakhambi siwahlanganise aphenduke abe yinto. Kulo nyaka ke osuqalile ngifuna abantu abaneyinkinga zokugula enyameni, is either une stroke, is either une skinga yemizwa, is either une inkinga yama BP, is either inkinga yoshukela, zonke lezi zifo ezixaka abantu ichitho yonke into uyaxoshwa emsebenzini kwenze kanjani. Mesana ufika kaMhlongo siyaqinisekisa ukuthi zonke izifo ezolashwa njengoba qala uJanuary nje sozilapha ngemali engaphansi. Understand ukuthi njengoba kuJanuary abantu imali zambile ngoDisemba, kodwa egcineni bayakufuna ukuphila. Awukuzowatsho ngoba imali ihambile ngoDisemba sekufanele ufe. Cha, sikhonela nina ukuthi sinisize thina. Mesana uthathe nayi number wena uthi 083 406 8658 083 406 8658. Kulo nyaka uqala u2024 sinenzela ngezinto eziphansi ngamanana phansi ukugula yonke into. Abantu esize sibabizeke engakwazi ukwehla imali yabo yilabo abafuna izinto zokuphakamisa amabhizinisi, amasonto, amabandla, ukuphakamisa izinto zabo, ama-taxi, inkampani zabo. Asikwazi ke labo bantu ukuthi sehlise ngenxa ukuthi idlozi ilona libekile leyo mali uthi akubi mali, kodwa laba
abanezifo ezithize nje abaneyinkinga emakhaya sizobazwela kakhulu ngendlela emangalisayo sisebenzisane nabo ekuthenini mabekhala sizwelane nabo yonke into yehlile yonke into idrophile imali siyazi ukuthi kade ngeniswe ngane esikoleni so yiloko ke ubuntu esifuna ukubenzela bona abantu ukuthi wonke umuntu sokwazi ukumlekelela ngemali nje phansi engebe kuyimali yokusetshenziswayo noma ebizwayo kamhlongo siyabonga yiloko nje sifuna ukusho namhlanje inkosi nibusise nonke emakhaya siyobonana ngokuzayo sekunjalo ISiyaviva TV1 kwethulela umncintiswano wokuwina isamba sika 20,000 wamarandi. Ungabisapholisa amaseko zama inhlanhla njengamanje. Thumela igama elithi Siyaviva ku 31675 noma ikangaki ukuze uzibeke emathubeni amakhulu alomncintiswano. iSMS ibiza u150 kanti ama-SMS amahala awasebenzi. Sicela nibukele ke nemphumela njalo ngolwesihlanu ebusuku ngo8. Mhlawumbe ungase ube ngokhethiweyo kulabo abaseke bavota bese uphiwa isipho.